lento iyefana nokuthi ubaba wala ekhaya mayethola iy'nkomo kulotsholwa iy'ngane zakhe, mase iy'ngane zakhe zizalela ekhaya, uyakwazi ukuthi egwinye iy'nkomo zey'ngane zakhe. Kodwa siba nenkinga lapha entweni yakithi mangabe sesithola ukuthi iy'ngane zakhe lezi ey'lotsholiwe ayikakagani, nakho sekuzolotsholwa abashana. Lapho ubaba simthole sekugcamalaza, umkhulu sekuzolotsholwa undodakazi kandodakazi wakhe. Sithole umkhulu esegcamalaza futhi esegwinya konke. Siphinde sinibingelele babukeli beKama-V TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Thank you for the viewers for viewing our channel. Namuhla ngithe ake ngikhulume ngalento yomlanjana. Ngifuna ukuyithinta le ndaba yomlanjwana. Umlanjwana umshana akusiyinhlamba leyo. Ngoba simbiza ngomlanjwana nje. Kusuke kusho ukuthi la ekhaya unomlanjwana ngoba akabizi isibongo sakhe. Kungaba ke izathu eziningi kodwa ubiza isibongo sasekhaya konini. Uyaba-ke umuntu umlanjwana ngisho uma wakhe eshadelela athola khona. Kuba nezathu ezithize. So sifuna ukukhuluma lapha ngoba abashana esiba nabo kuba khona owentombazane siphinde sibe nowomfana. Khona la okuthiwa izinto makuthi kulandelwa kuthiwa usiko kodwa sibone ngathi kune-clash la ekhona. Indaba ila umshana mangabe elotsholwa ulotsholwa ekhaya konini lo wentombazane futhi kumile lokho kuthiwa isiko, nami futhi angikuphiki ngizalwe kunjalo. Kodwa-ke i-clash la ekhona ila esesithola khona lo wesilisa engasalotsholelwa iy'nkomo seyigwinywa umalume noma oninalume. Siyayi-understand-ke ngoba umshana usuke ekhulele la ekhaya, yonke into yenziwa la ekhaya, yenziwa ngokosiko, yonke into elotsholwe umshana ngoba inkinga enkulu uma wakhe owalahlwa ubaba wakhe noma ongalotsholwanga ubaba wakhe. Yikho-ke into imbiza la ekhaya. Kodwa khona la esithola khona ukuthi abakahlukani laba bantu abathole lo mshana. Siyesithole-ke ukuthi mhlambe indoda ibanjwe izinkinga ngoba phela iy'nsuku ayifani. Uthola ukuthi namandla awekho. Nakhu-ke lapho esiba nenkinga khona esithola ukuthi ena nangu-ke umfowethu lo umshana uselotsholiwe wayogana kwenye indawo iy'nkomo zasala komalume. Akukho-ke lapho usiko lethu esilithola lwenze iqiniso khona masithola ubaba kamshana esezolobola umama wakhe umshana lapha ekhaya. Akukho-ke lapho esithola khona sekuthiwa hayi ngeke baba ungabe usakhokha ngoba phela ingane ayisilotsholile. Siye sibone kugwinya nje konke futhi akukho lapho esithola khona umshana enikwa ngokusemthethweni iy'nkomo ukuthi lezi iy'nkomo ey'lobola umshana naye wesimame uvumelekile lo wesilisa ukuthi naye engayisebenzisa eyolobola kwenye indawo. Kodwa sesibone esephushwa nje noma sekukhona ukuxabana okukhona, sekukhona igama elithi kulo mshana lo wesilisa ayihambe kubo lento. Akusikho ekhaya kini lana, usufuna ukuzosiphatha, hamba kini. Kodwa iy'nkomo y'kalo wesimame noma lo wentombazane zibe y'thathekile. Into ekusafuneka siyicubungule futhi engisafuna-ke sithi ubhunga ngayo kakhulu ila makuthiwa nangu ubaba usezolobola same father kamshana oselotsholiwe ukuthi lezi iy'nkomo ngampela kufuneke ziphelele kuphi ngoba phela awukwazi ukugwinya kabili. Lento iyefana nokuthi ubaba wala ekhaya mayethola iy'nkomo kulotsholwa iy'ngane zakhe, mase iy'ngane zakhe zizalela ekhaya, uyakwazi ukuthi egwinye iy'nkomo zey'ngane zakhe. Kodwa siba nenkinga lapha entweni yakithi mangabe sesithola ukuthi iy'ngane zakhe lezi ey'lotsholiwe ayikakagani, nakho sekuzolotsholwa abashana. Lapho ubaba simthole sekugcamalaza, umkhulu sekuzolotsholwa undodakazi kandodakazi wakhe.
sithole umkhulu esegxamalaza futhi esegwinya konke, kodwa ebekhona ubaba lo wengane esaphila, noma kukhona umuntu osekhokhile. Yikho-ke uthola ukuthi siba nenkinga-ke ubaba kaMshana uma ngabe esebuya esezogana nomama kaMshana, lapha kuba ney'nxushunxushu ey'nkulu. Nathi sisafuna ukuthi ngelinye ilanga-ke sithole ama-expert eke sichazele lento. Please guys, I'm not attacking anyone, I'm just raising the point of view. So siyadinga ukuthi nani babukeli ke niyibukisise lento, ke niyibeke ukuthi ingenziwa kanjani lento, ngoba asikwazi ukuthi umkhulu edle kabili mase kuthi lo omunye eluze, lapho sekwenziwa i-profit, kanti leya nto akusiyo i-profit, kwakuwukuganiselana. Kanti njalo nakho ukuganiselana kwakungafiki ngisho ey'nkomeni ey'nhlanu. Yibo abelungu nje laba basukela nokuza bayishintsha lento. Siyabonga, nisazophawula nikhomente, nisazokhomenta nisho ukuthi nina niyibona kanjani. Ngelinye ilanga ngiyathembisa ukuthi ngizozama ukuthi ngiqhamuke nesixazululo salolu daba. Siyabonga ukubukela kwenu, nibe nosuku oluhle.